Asikubingelele sikwamukele kwi-Fly Talk la kwezasekhaya TV igama uSithembiso uSibisi Sibongo. Bingelele ulindo uhlelo onzimande ubhili le-English ngelisaliqedelela. Madoda namagama amaningi mfethu. Ulindo kuhle ubhili ebese kubothayika. Leli la tiger ngicela singaphindili kulona ngoba linzinyana lona kodwa utiger. Maningi mfethu. Nasebholeni benginegama la khona. Kodwa ibhola? Kakhulu kabi ayibuhayi. Awuthembisi. Awuthembisi mfethu. Inkinga zami zaqala mhla ngeke ibhola bengiphila lona kakhulu. Udlalela iphi team? Ngidlalela iGolden Chiefs nesquad sakhona la endaweni. Okay. Hey umuntu ungamthembi. Athi indoda ungayethemba. Sikwamukela ke mlaleli la kwi-Fly Talk platform ke le lesibuyeza khona indaba ezenzekile esontweni ukuthi isonto lethu lihambe kanjani. Kunjalo impela soke sithinte impela izinto ezisiphazamisayo njengomphakathi. Siphinde sibheke futhi nalokho kunye ke kwalabo abalala bengadlile ngeke ngisasho ke labo siduma ngabanye. Okay, angitholakala kuphawula kuloko. Well, asixolose ukuthi ke please subscribe to our channel Ezasekhaya TV, Ezasekhaya TV na ku Facebook uyangena lapha Ezasekhaya TV, and we also have page le indaba Ezasekhaya News la esikuphakela khona indaba ezintsha usuku nosuku. Kunjalo. Cela nisilandele impela abantu basekhaya siwazi ukuthi lani khona nizojabula futhi nizothola ukwakheka njengomphakathi. Yazi mfethu before we started the podcast benginovala lokuthi abantu bazoyomukela kanjani. Mahlase mfowethu yabo leyo nto adunayo nami into yadinga ngibulala impela. Kodwa ke ngokuthemba umphakathi wethu nokuthemba uhlelo esobe sinalo ukuthi sobe kuuhlelo inhlelo ezobe zakha umphakathi bazokwazi ukuthi basilekelele basupporte kakhulu. Ngiyabathemba phezulu. Ngiyabathemba umphakathi wami ngiyabathemba kakhulu. Nanokuthi vele izinto esiza nazo siza nezinto ezobe zakha. Hayi ukuthi sobe siborekela kubona. But ke iproblem sekutheni angazi noma mina nobuka ngehlo elingafanele. Have you noticed ukuthi abantu abamnyama asithanda into yakhaya? Si good distraction. Yabona makuthiwa kuyabulawa, makuthiwa kucekelwa phansi. Khuluma nathi ke lapho futhi. Khuluma nathi lapho. Kona kunjalo. Uma kukhulunywa nje ngokuthiwa ayasivukeni manje sovala umgaqo. So number 1. Yazi kuke kuvumbuka upetrol qake ngoba lekhi garage nje la iduze. Ubona ukuthi segijima no 20 liter ka petrol. Hayibo. Ekhombole sikathi uyistele ngale endaweni la bakha khona indle emgaqweni. Ekasho ukuthi amandla angaka. Lento yenzeka ngempela. Yenzeka ngempela lento. Yazi ngayibona ku social media la ngangingekho la. Ngaleso sikhathi ngiyibona ku social media kuthiwa abantu basebavusa uthulu. Ngiyakutshela. Ayithi kwakulo khona le ndawo lewakhona iTini nama blogs. Ukuthi le yanto bayakhanini mfethu angazi. Hayi kwaku stop nonsense lesa. Bangadlulutho. Ukubona kusukuma isidini ungakazi utshela ukuthi lokho lisuku. Maze kuthiwa nje umlole lo mfutho esufama siteleka. Sufake kwakheni umphakathi. Singaya kude kakhulu somphakathi. But ke omunye umbuzo phela ofanele ube khona ukuthi wona umphakathi uyafuna ukwakheka. Uyafuna inkinga manje siyadonsana. Kulula masikhuluma kodwa mase sekuthiwa asenze. Wonke umuntu uqala abheke alokhu adonsa inyawo kodwa nje makuthiwa nje akukhulunywe ubuza imbono yabantu ekhona ukubona ukuthi khona ikhona umqondo kodwa manje indlela ukuthi sisuke sephambili. Ngiyakuzwa ukuthi mina ngifuna ukuqamba mangayi. Awungathi nawe unelokhu unepothole lama uphuma kwakho kodwa kwazi usuku umuntu olivala. Ngizokwenza njani? Faka amatshe. Uyazi mfethu ukuthi sometimes ushayelwa kwalo ukuthi uyalungisa. Ngakwakho uyabona ke iyona ke inkinga ke leyo. But i-reality impilo siyiphilayo mfethu. Uthola ukuthi le pothole lapha mina ngiyibona inkinga kakhulu umuntu oyenze ngenhloso. Futhi nawo inkinga lo mphakathi lo ongafuni ukusukuma ukuthi uzibambele. Mina bethu ngifuna uqamba manga as much as ngothanda umphakathi kodwa
Angeke mfethu aye umphakathi ungishayile. Ayi umphakathi ungishayile. Yabona manje sengikholelwa kulento leyo ukuthi siza umuntu odinga usizo. Siza umuntu osondelayo but leyo ukuthi ngithi ngizoba umsamari olungileyo and help bonke abantu hayi ngeke mfana. Kona kuyinkinga kona esikhathini samanje iyona into ebuyisibulale kakhulu because uthola umuntu oza kuwena edinga ngempela usizo ngenxa yokonakala komphakathi nendawo nje esekuyona. So vele ucabanga into eningi ukuthi minamanga lo umuntu aqhamuke nje for instance aqhamuke nje ubhuti kwena athi yazi senginenkinga la ngishoda ngemali ukuthi ngiye elokuza netohweni kusasa ku-interview ubhala ucishe uthi sefuna ukuyoyibhemela ke lo ayikho lento sefuna ukungibamba exactly hayi mina bangibambile mpela ngiyabazi khona ngimfunayo manje khona ngimfunayo awusho ngathi uthi victim bethu and omunye ngiyambona ke lo usengibambile khona ongibambile wathi suka wayefa uyambona lo ukubambe onenkingi lo ofile mfethu right nje lo sefile ukhalelani ngekusabuya into zami ukholo lwakho kanti likephi hayi bethu ukholo lamadlali mfethu ukholo lamadlali nenonsense abantu abaningi basibamba ngalokho basibamba ukuthi bayazi ukuthi hayi vele yakholwa lo ibhare le yabo so yakholwa so manani bazalwane ke manje senifuna ukuziphilisa njengathi abafedeni ngithi mina ukuze ngingaze sibe nenkinga vele nje singayiqali kwakuyiqala indaba ukuthi bekhona but anyway akukho esingakwenza vethu umudali kunjalo mfethu kunjalo impela Linda yini siyiphethe mfethu sibathembisayo nabantu ukuthi sobe sinayo la besifisa ukuthi umphakathi siqale ngokuthi sikhulume lo daba lelo ohlukumeza kakhulu imphakathi le abafowethu abaxakekile angithi abaxakekile ngicela ukusebenzisa lelo gama ngoba beze besebenzisa lento nabo ukuthi bazi barentisa abantu ingenxa amathuba omsebenzi angekho uze gcine nabo hey vethu musukuhloniphisa into ekade ekuhloniphisa vethu yabona into ehlonisayo ayidinge ukuhloniphisa ke into ehloniphisa cha okay sifuna sikhulume ngalo daba lala bafethu abarentisayo okay abahlukumeza umphakathi aserephrase ufuna sikhulume ngale igebengu ehlukumeza abantu ezingafuna ukusebenza sibathathele imali zabo okay yebo imgulukudu ngiyezwakala uthini ke ngale mgulukudu bese yabo le lokhuzana lolu daba lolu lubucayi kakhulu bafethu njengomphakathi kahle ngingaziblame nami njengoba ngumphakathi ukuthi sayiyekelela lento sayiyekelela kufanele ngabe umphakathi uyakwazi ukuthi uyisukumele into kanje ngoba manje kugcina sekuhlukumezeka labo mama abasinikeza isinko uthola ukuthi umama ufuna ukudayisela amazambane abeka itafula akasakwazi ngenxa ukuthi uzokhipha le rank file ekhona kodwa ke okuhle hayi amaphoyisa ayadila nabo manje yabona ke lapho ke bayadila nabo kodwa inkinga futhi kuvuka nabanye manje yona into einkinga le izothiwane because manje bakhona abafayo baphinde futhi kuvuka abanye manje bana Linda masekhona iqiniso mfethu ngithi mina siyisizwe sifile kokufa ukukhalela izinto owazi kahle ukuthi awuyideserve kunjalo yabona ngiyazazi mina ukuthi ngikuliphi izinga so lezi zinto ngikulona ngeke ngiyifanise nomuntu osezingeni eliphezulu ngifuna izinto esezingeni eliphezulu yabona njengoba ngihambela futhi ngeuno ku right cha asithi wena esezingeni la manje uzobe ngihamba sengifuna ukuhamba iMercedes mhlambe futhi wena ungathi wena waba nenhlanhla wathola umama wasekhaya ungayithandi izinto iningi lalabo bafethu abenza lezi zinto ilaba bafuna ukuimpressa abantu besifazana abajola nabo ngaleso sikhathi thola ukuthi umuntu manje ngenxa ukuthi
akanayo akasebenzi kodwa manje ujola nentombazane ethanda izinto uzozegcina sekulula ukuthi angene lapha ngiyaphikisa mfethu hayi yabona ake sishiya abantu besifazane ngaphandle kulento siyathanda thina ukuthi siyathanda ukuthi masifambula bese siblame abantu besifazane mfethu lento ikuthina uyazazi uma indoda yabona nje mina there's no woman umuntu esifazane nje ongangitshela ukuthi angishintshe my lifestyle angizama uku-upgrade kanjani kuyaboniswana mfethu ukuthi hayi zama kanje ngendlela yakhaya kodwa ozongitshela ukuthi angenzi into engibona kahle izobe impilo yami engcupheni noma ngizoya ejele kodwa yabo yazi ngithi abantu besifazane ngiyaxolisa bosisibami ukuthi nginifake lapho ngiyazi ukuthi anginina nonke kodwa abakhona abanye yabo umuthi uyachecka mhlambe futhi u99.9 abantu abenza lobubi lobu bayaphuza ngesikhathi angithi njengoba bephuza iyona into endlela ukuthi manje ngithi baflasha ngotshwala kuze bakwazi ukuthi bahehe nalabantu besifazane baphinde futhi bazozenza ngcono kuthina ke futhi sihlala nabo manje mfethu iphutha labani lelo why uzosafakisha mina why ngizamela ngidayisela anyanisi ngenxa yokuthi wena ufuna ukuphila impilo esezingeni elithile ilana kumphakathi okufanele ungene khona ukuthi ngempela lesihlava lesi singasivimba kanjani yini esingayenza thina umphakathi ukuze sikwazi ukuthi ilungiselane ngoba makuthiwa sayiyekelela ngempela manje ingane zethu ziyophila impilo enjani yabo makuyekelelwa lento egcineni from 10 years to come sogcina sesirentiswa lendlini zethu ukuthi unomuzi aqhama umuntu esezokurentisa ngathi seberentisa namasonto ayarenta manje yebo khona ubaba nje wenye indawo lokuzana kwakungathi kwakumngcwabo umlindelo umfundisi wathi bafika labo bafana bafike bathatha ibhika bathi bafuna ilokuzana bafuna imali ye-rent fee lento inzima mashaya and okubuhlungu abafana abancane benza lento abancane lodwa ungamsabi lobona ukuthi alonda ngikanginqini kodwa manje ngoba manje laba abakhulu ababaphethe babanikeza ibhamu naba abafana abancane balambile bagcine sebengena kulezi zinto lezi kalula so all in all mina ngingasho na ukuthi ugovernment wethu as much amaphoyisa elwisa lento kodwa na ugovernment ufuna kube khona indlela ayifakayo ukuthi yini ke sokwazi ukuthi youth yethu sivimbe ukuthi ingene kalula la ngoba manje uyabona ekhaya kulambiwe hayi but mfethu le youth yamanje mfethu angikhulumi kabi ayikho serious ngempilo mfethu ngathi ba enjoy yakona abanye babo not bonke yabo uthola umuntu mfethu uthola ukuthi uzenjoyela ukuyidlela lento eyibhenywayo yabo le ndathi ngisafuna ukuyisho ukuthi iyona inkinga enkulu le ukuthi isimo sokuphuza nesimo salokhu sama drugs siningi so kulula ukuthi abafowethu bakwazi bangene kule yanto leya awusho lento ezinye inhlanga zinayo lenkinga noma inkinga yethu sinabantu abanyama kuphela lokurenteswa no lenkinga nje yama drugs yotshwala yonke nje le corruption yenzakalayo cha akuthi abantu singasala abantu bamnyama sesibenza ngathi bambe kakhulu ababelungu le inhlanga lezi ziyawadla ama drugs umehluko phakathi kwabo nathi bona banemali badla imali zabazali babo abashiyelwa abazali babo thina isizwe simnyama asishiyanga lutho asebenzi so angene kulento umuntu mase engasakwazi ukuthi ayithenge ukuthi uMandela wasishiyela amakhodi sawo sashiyelwa something that mfethu wakushiyelani amakhodi yini le inkulumo lezi zaba bayikhuluma ukuthi iyona zokusuthisa ngisho phela abasishiyela kona nathi yakhumbula noLinda Sibiya naye ekhala naye ethi abafethu ngeke nami sengikhathele ukuthi motivate yena ukufuna ukwenza enye futhi enye into yabona indaba motivation hayi ithemba usukuzinikeza ithemba ngesikhathi ekutshela umuntu bathi bheka phela ukuthi motivate ubani mfethu yabona kule insuku bese kusuka inkunzi malanga nje esigebengu uhoqa mfethu athi yakumotivate wena njengoba umzalwane ukuthi mangabe ushumayela lapha uthi ungabheki ukuthi ubani okunikeza izwi
thatha lokho kuphuma ngoba kusuke kuthunywa uNkulunkulu yini kuma motivation kufuneka ubheke at the same time iBhayibheli lithi inkambo yakho ayibe intshumayelo because abantu bakujaja ngenkambo ukuthi uhamba kanjani asingabusaqile eBhayibhelini usizozungu expose ukuthi ngihlathe yazi ngikhumbula komunye unyaka ngisasebenzele esinye isiteshi somphakathi eDurban Youth Radio nganginohlelo ngangenza lapha ngo12 to 3 ebusuku ngangisafika ke nami emabhodleleni ngangishumayela lapha usafika emabhodleleni njengoba cha njengabanye abantu nje okay njengabanye abantu khona yini wadliwa nembeza nje bethu yathi khona la yakhona inkulumo yabona lapha lapha kanke ngiyishaye isho kuphenduka abantu uthola ukuthi uma ngidlala ingoma ngishona ngaphansi kwetafula ngidonsa into yami ngiyivise phezulu khona into engimotivateayo la into engimotivateayo la ngikhumbula nje ngi-interview abanqobe ngelinye ilanga lokho ngibafihlela ngithuba ngidlala ingoma ngiphume ngoshanga iminyaka kanti bazongilandela omunye wabo akuthiwa hlase khuleka futhi siyakubona ukuthi iyo mina inkonzana le ekulandela asiqhubekele phambili ngifake izindaba manje Linda baba mahlasi as from next week Thursday umasipala weTheku usomemezela ukuthi kuzoba nama restrictions amanzi kusho ukuthi ke uma unamanzi wasebenzisa indlela othanda ngayo asezonsunywa ke manje umkamo wamanzi kulento ezofaka lapha kumamitha ukuthi uma kuthiwa wena uzosebenzisa u50 liters ngosuku uhlale kuleyo 50 liters ungadluli kuthini ukuphawula kwakho ngale mahlase yabo le iyangithinda kakhulu ke le yamanzi mahlase ngoba kahle kahle masusuthi uyabheka baningi abantu abangakhokhela amanzi baningi and mangabe kukhona obheke le situation khona ugogo okuyena obhekelela yonke lento le ekhaya uhola imali le yegrant ukhokhela nalo gesi lomncane njoba adina engawakhokheli amanzi ubengakhokhisi ngoba akawafodi mase sekutholakala ukuthi manje sekuzofaka lamamitha lawa kusho ukuthi sekuzotholakala ugogo la ukuthi amanzi awakhokheli kuzomiswa kanjani kulabo bantu abakanjalo kusho ukuthi sebezovela acishwe straight amanzi azikho inhlelo ezikhona zokuthi abantu abangileso simo abantu abadala abahlulekayo ukukhokha ukuthi babhekelelwe angikholwa mahlase wakwezwa nje mhlawumbe kuthiwa yena liyagesi ke sibhekene nayo nje ukububiza kangaka kuthiwa ngoba kunezalukwazi mhlawumbe engake ikhona umuntu oholi impatient kugesi uzithola idiscount engaka ikhona rebate abayitholayo but ngathi ngiyibuka ngelinye ilanga ifana into engekho kona kagesi no isithi ugesi noma rates angisakhumbuli kahle but ikhona abakutholayo okuncane ngathi uma ngibuka kwangafikile na100 rand ngamangala ke nje mina ukuthi kuthiwa abantu abasizakale kanjani into enjengaleyo ngoba yabo le yamanzi eyinzima ngoba phela amanzi phela imvelo yamanzi siwakhokhiswa kanjani amanzi abantu bakwethu amanzi ayimvelo but ingqalasizinda eletha infrastructure lesetshenziswayo kwasusa lewasusa khona waletha lana fanele ikhokhelwe ngoba fanele ihlale ilungiswe nayona nalento ukuthi sisasebenzisa ilokhuzana lokhuzana akhishwa amabhunu akukho kuediwe njengohulumeni ukuthi ziyanda izindlu ake lapho phela asikhuluma iqiniso ke phela la ziyanda izindlu amadamu amangaki eliphi idamu elikhona esanda kwakhiwa la ukuthi asiyeke idamu yini ekhona eyenziwe uhulumeni lo ekuthiwa into yeningi okushintsha isystem esayifica ikhona mfethu akukho ngoba even nemigwaqo isamba kuyona exactly le eyakhiwa uhulumeni wethu uyibona ngophozo kanjalo manje lakhiza yavuka mali lakhiza nje ngathi indle esizulu lokho esasindwa manginekwa mangena amanzi kakhulu ngaphansi maybe ngelinye ilanga kusafanele siyibheke le ndaba yokuthi uhulumeni lo ubizwa ngointando yeningi uright in for thina abantu abamnyama ayingeke yabo sekuyigama nje ukuthi intando yeningi hayi ngeke bafethu kusafuna kuningi okufuna ukushintshwe ngiyaxolisa ukuthi ngithinta itopic ephuma kulelo khuzana akuthi ngifaka isystem kule system ezikole manje 2024
ingane zaselokhuzani la emalokishini sisasebenzisa leya system leya eyakwakufunda ogogo kuyona kusanebhodi manje mobheka lokhu kwamanzi abantu bazokushintsha manje ngoba kuzobafakela imali ephaketheni yibona bathi bafuna ukushintsha. Yazi bethu umkhuluma ngeyikole umkhumbuza ngisabamba itoho kwesinye isikole kwelinye ilokishi kwathuma kuvala ikole ithi intombazane ikhuluma nje la emva kwami and iyayifuna ngizwe ithi intombazane ayivalwe ikole Nkosi yami umuntu ahambe ayokhulelwa ukuze ngonyaka ozayo abe nemali yeqolo yayenza umatric matric student le yabona ukuthi kusho ukuthi ithemba likho nje the only thing ayaziyo yena ukuthi umeqeda umatric azalela athole imali yeqolo nazo iphuza futhi bese kuphela kanjalo. Amdabukela Nkosi yami kuba uyazi nathi sifisa kanjani ukureversa lesa sikhathi at least ngeke grade 10 ngilungisa impilo yami ngoba sengibonile ukuthi hey ukuphudlula la kule minyaka lena kunzima kanjani. Ubuyele ka grade 10 ulungise uhambe evarsity noma kuyiphi tertiary uthole qualification yakho umsebenzi ungawutholi. Mina okwamanje yazi ngize ngitshele nezingane zami ngokwami manje ingane zami angifisa ukuthi zifundele into ezodependela ukuthi ufuna idependela ngene kumlungu. Ayithi mayifunda ifundele into ezothi noma ingawutholile umsebenzi kodwa isebenze. Mase utholile lo msebenzi iphinde futhi ikwazi ukuthi makwama weekend opha nensuku izishayile ihasi lokho umsebenzi oseceleni walento eyifundela. Angibuki kabi like ukuthisha ngoba like uthisha nonesi mengabe off ayikho into ayenzayo uhlelo uzolindela le mali engenayo. Umakhenika amephumayo lokhuzana emsebenzini ntambama uyafika wena unenkinga la uthi awuyilinde yazi nginenkinga la imoto yami yaphapaza kanjani uyafika kumina ngiyakulungisela sengitholela imali eseceleni la yabo. So sengathi ingane za lezi ezilokhuzana manje zingathi mayifunda zifundele into ezokwazi ukuthi ingadependeli ukuthi ufune ngisebenzele la and siyashoda ngama engineering eSouth Africa siyashoda kakhulu. Ingane mayiphuma nje vele qala ukuthi manje icabanga manje ukuthi hayi ngifune ngiyeyonisa ngiyobuthisha funeke ngiyobunesi baningi bahlele emakhaya kodwa ke mfethu ake sikhulume iqiniso ngiyavumelana nawe. Kubalekile ukuthi ama careers esiwakhethayo kuba ama careers azokwazi ukuthi sikwazi ukuyimela singarely ecashweni ukona kuphela but nakhona kunzima mfethu because kudingeka icapital. Nakho ke manje usuqalile usufuna ukuyiqala into yakho ayiyeke ke bese ke kuthiwa kufuneka icapital. Yabo nje mofaka leyo ngikhumbuza mina because yabo emakhaya kunendawo yamasimu safisa ukwavusa inkinga manje capital safika ugovernment usitshela ukuthi ufuna isiqale sibiyele ungayibiyela kanjani indawo ngokusuka la mhlawumbe uya lapha ekhaya malini leyo ozolokhuza lapha uyabona ukuthi so yabona uqinisile icapital iyona ephinde ibe inkinga. Bethu ingakho ke kugcwele labantu abahluphayo kanje ngokusho kwakho kunjalo. Akunjalo ugovernment ayusiyekelelile bafethu ayusiyekelelile kakhulu nathi kodwa siziyekelelile. Sibambene nathi bethu hayi siziyekelelile asibambene nathi because konke ngiyibuka ukuthi thina abantu abamnyama umke wathola imali yabona nje uthi ufuna ukubiya engasuhambe kumuntu waziwayo ukuthi uyimillionaire uthi ucela ukuxhasa ngemali yokubiya no ngeke akusize. The only thing angakusiza ngayo ukuthi akutsakele ngokuthi uhamba ngeLamborghini nokuthi uhlala endlini ka 20 million. Uyabona ngikhokha malini kule moto yabo bese zokuthengela ke ngeweekend azokuvala ke ibhodlela ke weekend elibizayo jabulufu lapho lambili sina akho lutho endlini. Ngiyabahlonipha ubaba bakudala mina mfethu abantu bakudala khona into ababeyenza babehamba beyosebenza eGoli noma bayosebenza eThekwini besuka emakhaya. Then uma ke bafika emakhaya ngoDisemba kwakhona indoda ebonakala ihleli nje ekhaya ingenzi lutho babemnikeza impahla kuthiwa inazi impahla esikuphathele zona shintsha lalela ke siyanyuka ngesonto lesingaki lesibili noma lesithathu kuJanuary sihamba nawe ke ndoda uyakobheka nawe le ufunela ngale amatoho
because kwakunaleyo nto leyo ukuthi ukubambisana ungambukeli umuntu ehleli phansi kodwa leke ngiyamanje ijabuliswa ikona lokho phuziswa yimina awu ujabulela ukupraise nje nawe usiyajabula ujabulela ukuthi uyi-ice boy ngihleli phakathi kwabo bafana hayi sikhile ngeweekend bengihleli nobani lapho iteki livuza ubhozo kodwa nogqoke iteki la 5 blocks bese kujuma umngani wakho-ke leyo muntu la sithole kanzima mfethu ya amaphara-ke ngekaphela uma kusenzeka into enjengalesi yabona hayi ngeke yabona le amaphara futhi isekude ngoba aseyisizwe sefaya belenkosi yawo manje inkinga enkulu manje silo samaphara inkinga enkulu ugovernment wethu ngaphansi kwe-payroll ama drug dealer yo so nje kusho ukuthi into esihleli nayo sibuze lento Mahlase ukuthi indaba kwakwazi ukuthi kuphuma amaphoyisa namasosha beyoqhitha imizi ukudla ngesikhathi se-lockdown kwahamba kothatha ukudla kwangitshontshiwe bahlulwa yini ukuya kule ndawo lezi abazi ukuthi kunezinda zabantu bama-drugs bayodila nabo babengakwenzi ngani lokho bangaka abantu baziyo lokushini lakho bazi ukuthi badayisa ama-drugs into endala abekho lokuhle angihlali naselokishini ngihlalela emakhaya so nje asina inkinga manje yazi ukuthi imfula naye kuseya phansi kwama drugs okay but isikhathi sethu njengamanje ngicabanga ukuthi sizozama ukuthi sifinyeze because it's our first podcast so ubuthofu ukuthinta lapha indaba ye MTN 8 yeah kusasa usulukhulu le final MTN 8 phakathi kwe-Pirates ne-Stellenbosch. I don't like indlela ofleza ngayo izinto mfethu. Why ungasho ukuthi kusasa usuku olukhulu i-Stellenbosch uzobiphakamisa indebe ye-MTN 8? Ungasho kanjani into engakenzeki? Cha Mahlase yabona ukuphila mfethu sikhuluma ukuphila kulento. Mahlase ama-stats athi ilokhuzana labafana be-Pirates ama finals abo asewadlala emabhida. Wine kakhulu record labo li high kakhulu. Plus MTN 8 yona le iPirates usupporta yona? No. Usupportana? Lutho. Akusola kathi usiduma naba. Support Lutho lapha bheka abawinayo. Yabo. Yeah. So yeah igame enkulu kakhulu kusasa ngo past 3 emabhida. Sesiyobona ukuthi eyiphe goba uphondo kona iStellenbosch team encane kodwa i-team ebukhali kakhulu because last season yakwazi ukuthi ikhiphe iSundowns so iPirates noma iya lapha ni ama favorites kodwa ayikhulekile kusengenzeka noma yini so kuzobe kuthona nephezulu ama-team amancane kusasa amakhulu amakhulu ama-team amancane azamaphi ilawa azobebukela laba abadlalayo kusasa. Okay. Lina bethu asivale for today. Bese sinxusa futhi abantu ukuthi as much as sisanda kuqala namhlanje we running a test kahle. Konje iyenzeka lento le. Ngixolele namphakathi usuku lami lokuqala lolu kodwa. Awujulukile mthu. Kubi. Yazi isizile lento yokuthi ama camera singabi nawo. Ukhohlwe nokuthi uphatha amanzi. Washele ngaphela amanzi. No ngibona uphethe leli kali maybe energy drink le siphelile energy drink yeah isiphelile iyabiza ke le energy drink ibhalwe hayi 20 rand afana wonke ama energy drink cha uthi ngibona lapha eceleni ibhalwe 43% alcohol no Okay mlaleli siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi yasibekezelele inkonyane ke kuthiwa sathuka isinga but starting from next week izinto zobe seyihlelekile seziformal and sikukhumbuza ukuthi le ya Fridays kuzoba iaudio kuphela we won't use ama camera ngezathu 8 nangenxa yindaba esiyithintayo bese kuthi eya Mondays
we have uhambo the journey leso bese interview khona abantu abahlukene besixoxela ngohambo lwabo empilweni. Very interesting. Yeah, so na futhi ngeke sosebenzisa camera ukuvikela labo bantu because izinto abazobe beyikhuluma umphakathi ubuye uhamba usukhombana. Yeah, cha wena sabuzwa wena ukuthi bese kuthi Wednesdays we have Imzansi Artscast eyama artist leyo so besikhuluma about everything ethinta i-industry yaka arts. So besiba nama guests so besifunda kuyona into eziningi ukuthi bahambe kanjani kule industry mapha ama challenges akhona kuningi esithola kuyona. La njoba ngeke sike sasho nje kuqala umphakathi ukuthi kuningi kona esofundisana ngakho okuyinhloso yethu kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sakhane sibuyisane la kuphuma khona endleleni. Yeah, sithinteke lapha ke ku 0614017076 usendile WhatsApp uma ukuthi khona umbono khona and you are welcome ukuthi ucomment kwi comment section but sinxusa kakhulu please subscribe to our channel ezasekhaya TV ku YouTube and uphinde futhi lapha ke ucomment khona and share i-podcast yethu so that sizokhula sonke kanye njalo subscribe siqhubekeni bafethu. God bless. Amen.